Igama ngubhaka isibongo wakanzama. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothando ngamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngelifica insimini xa uxakile. Kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuka njengedanga abaningi unogwathu ubhatha ekhulile uvuka amakhanda khanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Dami lingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni iziphupha amehla namalanga mthobo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephuma khona. Ngathini mina bathini bona? Kunjani bengabe kunje? Wena unyanya ufokofo ngeke ize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela. Nangisikisi. Njengoba ngikwazi ukubhanga zonke inyanga ihlangene ngamakhanda ngayimpintshele ekhoneni. Ngathi lento enikhankaselayo nonke nina lokuyiposta ayikho. Ukuthi nisebenzisa imithi, ninogobela, niyasabisa, mina ngeke ngisabise mina. Imini ngcwele. Ngoba mina ugobela wami uNkulunkulu ngisho siyahlangana sibe 1 million ndawonye inyanga as long as mawudumisa ugobela wasemhlabeni ngekulunge kumina mfana wami khohlwa. Into engiyishilo angisoze ngajika into engiyishilo ngoba into engiyishilo ayiqhamuki la kumina emqondweni. Into engiyishilo ngilande esigodlweni esiphezulu le emidilofu edamini noma yini esishiwe khona ngeke isibe khona. Baba udokotela baba isizwe baba ujabulile. Ake ngithole inamba la baba eTuba. Ngisafuna ukuba nedina naye. Nimtshela ukuthi inamba yami iyo lehle ezivela lapha escreenini. Ngisho ukuthi baba udokotela webhanka. Usho usafuna ukuba nedina nawe. Ingase ngavelela madoda uNkulunkulu wami madoda nangu baba udokotela uloke yesimbena ufuna ukuyodla idina nami angidli idina nempatha wena baba udokotela qhubeka nje usihlekise nje konke okushoyo kuyahlekisa konke okushoyo kuyahlekisa nawe yazi qhubeka nje usihlekise into yiyona ayikho hawu nyanga yalutho umsunwe nje hawu ilutho ngiphinde futhi ngibongela u3 second mfowethu kwesinye isikhathi kodwa siphiwe naso ile futhi umuntu omnene oyigadile kwaleta abantu seqamba amani ubuya ko Italy wezamalade ukhothamisa abelungu ukhothamisa izitha ikhothame wenza amalade phekwe emfula nemango yabacindezeli base-Africa yaba colonizers. That is the greatest achievement of all time. Ayikho inyanga yazuza lokho usukuzuzile neyake yenza lokho usukwezile. The teardrop in an ocean it make waves. Noma ngawunyembezi phezulu kwezilwandle yaba khona emakhakhasi. Ngiyakuncoma mfowethu. Ngiyakuncoma nezikhohlela zakho ngiyakuncoma 3 seconds. All right. Bhaka uhlaziya kahle. Uhlaziya kahle into eziningi kodwa ugade ungadregeleke into ezinye lezi zine business lezobunyanga ungayinaka kakhulu lezo usahlaziya kahle nje uhlaziya impilo injobe njalo kuningabe nje ukushilo ku right nje nokube yitshela futhi good. Angiyazi ukuthi thini inkulumo kaBhaka ngoba ngani mawukuthi awungichazele mhlambe uzongikhumbuzisa ngiyazi khona ukuthi umuntu oyikhulumele nje uBhaka ke ngokwami kumbheka umuntu ongena icontent owakhi content ngabantu abadumile ukuze nina enisilandelayo nihambe niye kuyena so that nizoba nama comment bese thola ama following and enye into ofanele niyazi ama commentators wona enza imali ngani athathe nje inkulumo njengoba ngisengikhulume kangaka nje isikhathi esithi uzothatha inkulumo ethile kuyenzeka amakhulumo udideke or inkulumo ayithathe out of the contest so lo nkulumo kuseyayiphendukezela ke unenza nini ilima nina ababukeli bakhe akanakheli content imfundo esuke ifundo mhlambe ke makhono ngangisiza uBhaka negama lakhe ngiyalizwa nje uBhaka ngazi noma uBhaka noma iBhaka uBhaka ngokwami kumbheka ungumuntu ongihloniphayo
futhi onesambolo ngami kodwa ke iproud yakhe doesn't allow him to celebrate izinto ezinhle nobuhlakani nabo uyasho ukuthi ngihlakaniphile ngeke ngumthinte ngeBhayibheli ngeke ngumthinte ngokholo ngeke ngumthinte ngereligion wazi yonke into akasho ke yena ukuthi yini lokuzana ayihlaba kimi kodwa nje uthi ngoku level 4 I don't know mina I don't know yini yona le level mongicabanga wena uNkulunkulu angahamba ayotshela yena ngami ukuthi ngiku level bani bese yena ambeke ngaphezulu kwami ayikho into enjalo so ke uma ubufuna ngicommente ngokuthi uthini uBhaka mina ngibonela umuntu nje ofuna nimlalele ngegama lami okwesibili ngibona umuntu onqena ipride yakhe engamvumeli ukuthi angiselebrate ukuthi ngihlakaniphile ngoba uyangivuma ngiphike khona lapho ingakho ngibongo zami kuthiwa ngoba mvuma bayamphika King Nala uyinkunzi uKing Nala phela kumazi uyadidiswa yini kodwa yena uyinkunzi uKing Nala angikhathala abantu bangathini kodwa ikhona lento kuyimdidise wayiyena bese ecabanga ukuthi umhlaba uphethe kanti fokol baba mina inkosi Uthi uNkulunkulu vula Ukhozi FM. Ngithi inkosi waye kufanele ngivula Ukhozi FM. Uthi uJehova kimi vula Ukhozi FM. Ngithi inkosi ngilivulile ngizolivulelana. Wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi. Uthi I want you to prophesy. But mau profeta ngalesiya stage soKhozi FM. Afethu ngiyama. Ayikho inkinga esokhozini FM. Ngibone this year idumbu ezimbili. Ikhensa bafethu umdlavuza uma usuka istage esibucayi vele impilo yomuntu isuka isidlekile ngaphakathi. Kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona ngoba usuzwe kuthiwa istage esibucayi. I saw 2 people dying. When you appealing gunaphakade yeni Satan. Manje ngusimomoza. Akuzazi inyanga engashani ngezulu, nishayana nini ngezulu umile umbuso. Lo nibophisana la nilwa ko social media nishayana nini ngezulu siphumule. Ngeke mina ngithi ngikhohlwa kuKing Bhaka ngiyingqwele ngiyindondlo kube kuno 17 ogcotshwayo somewhere futhi. Ngeke ngiyenzeke lokho. Thiwe sima kanje angimi nenyoni mina. Khohlwa angimi nenyoni mina. Unga Webhaka. Awungitshela Webhaka uyibona ukuthi uyini wena Bhaka wena. Wena Bhaka inyanga le yakamhlabi yalingana u2+2. Whether beyenza content or be serious or be marketer ibusiness la angazi futhi angingene lapho mina Bhaka. Uhlangana lapho na Bhaka naye. Ungena ngapi yona wena Bhaka? Yini yenza ukuthi enye indoda ayidelete ama video ayo ayeke lento eyenzayo. Ngwabuye kahle Bhaka ama video akho awu2. Uyi account yakho leqala ngazi ngo07 man bese izothi Bhaka. Wena Bhaka uyetelela wena Bhaka wena. UGwajo la akasebenzi uGwajo. Akana umsebenzi uhola through istory. Through ukuhlanganisa izinto aposte YouTube sibuke ahole umfana wabantu. Uthi wena akasuse leyo nto leyo ke kuYouTube uyini wena Bhaka? Uhlangana naphi nalokho wena Bhaka? Uhlangana naphi neikeshi zabo wena Bhaka? Ungena ngapho wena Bhaka eikeshini zabo noma kuthiwa wenza ikeshi uGwajo ungena ngapho wena Bhaka lapho? Bhaka uTK Zuma uthisha wesizwe wena mhlambe lamdena awumlandeli uqale manje ukumlandela kuba lakhe seposte into ka2+2 mina mgiwe wayifebe ngiyamlandela mina uTK Zuma. uTK Zuma wachaza even okhozini ene interview wathi yena uthatha into esukuyitrenda ngaleso sikhathi leso ke ayenze ukuthi mhlambe either iyafundisa or kanjani kodwa uthatha amatema asuka trend or business way trenda axwayise ngazo mhlambe ububi bazo noma ubuhle bazo ayifake kubantu ingene kubantu uzosisanganela umfana kaZuma ke manje uzobhedela umfana kaZuma njengamanje
wena Bhaka Nzama wena Bhaka asuke ukukhehlelezi last year abe lesibona sangasibona sana leso but sasi based on ukhozi wathini wena wathi nosigojana uyabheka usigojana uyasangana usigojana kusho wena Nzama. Now this year very same khehlelezi futhi wenza futhi ivideo evezi kulena sasokhozini wena futhi Bhaka hey ngazosangana usigojana lapha uyabheka usigojana uhlangana napho wena Nzama weBhaka uhlangana napha ngitshela sibuye la lo makhanda ushoyo uthi unomakhanda mana siyazi ukuthi cooking oil loyo but ngeke usizwe sithi vu siyazi ukuthi akho makhanda la ushaya ngo cooking oil we lo nto leyo siyayazi kodwa sithule Bhaka yabo ngeke uyizwe sithi vu lo ndaba leyo nokuthi wena Bhaka udume kakhulu ngo2013 11 ngisahlala eThekwini 14 12 lapho ke into abokude kuyona bewukulapha ilonda kwaphela laphi ukulapha kwakho ilonda weBhaka ngoba ubugudi ke ngapho lapha ukuthi inyanga mina angikwazi lawo bengazi mina ulapha ilonda we lento beniyanginyanyisa lento. Cha wenyanga khona izinto esezingidida manje khona izinto esezingidida ayikho into engicasula njengenyanga approacha ezinye ngobubi kuthiwa ubani King Bhaka usunesicefe manje usunesicefe uqale wahlasela ukhehlelezi engenze lutho kanti unedlozi elinjani wena elilanda kangaka uyalanda man yasi uyalanda ngathi umfazi nje awuhloniphi awubahloniphi abanye abantu ufikela abantu ngoba nawe ufuna imali njengoba nabo abanye abantu befuna imali mawukuthi khona bekade kuyiskesho okwenza uDr 2+2 uhlanganaphi wena uhlanganaphi into uhlangane uyinyanga vele wena hey safa madoda sesikhathelene yini uwe nje kahle nokuxeka inyanga sesikhathele uwe nokuxeka nje inyanga uyabona awuyeka abantu bephila impilo yabo uDr 2+2 wenza umsebenzi wakhe ongena sketch akekho isketch esinabantu aba more than 10 sketch sesikhathele uwe asanibingelela ngeke ngasendela omunye umuntu enye video la enye inyanga aseThekwini futhi uyenzile kwenye iaccount yakhe wangiblock ukuthi noma abantu bengistitcha bengitheka bengakwazi ukuthi bafinyelela no kunenyanga la eRasta ithanda ukuthuka nje abantu babize ngezinja kanti yakhohle ukuthi inja unyoko ngoba uhlale khonkotha akaze akhishwe ngisho umnqantula ngoba uhambe ekhuluma nje nongabe yini noma kubani ebheda lenyanga le ngiyazi ilaphela ilonda ngechemical yayo futhi akasiyinyanga cha ngoba ngeke ngayithumela nje nami into yami ukuthi ayim-assess ifike yathi hayi idlozi akanalo alikho nhlobo idlozi khona enye into nje yanayo afaka omunye umuntu nje engikubonile okusazohamba hambe kumxaka enye into ke uvesane nje abavumule wonke umuntu aphinde futhi athi wathwasiso uNkulunkulu gobela wakhe uzomuzwa futhi esephakamisa inombolo la ethi gcwala ngiyakufakela nangusikisi uyabona manje ubuguluva lokho ngoba
ukhuluma isitaliyane lesasetshela noma usuke esabisa labantu laba bamhambayo yini abeyagqoka ingubo zama vampire lezi egqoka ku trailer nemhelane ingubo lezi ezisabisayo nje ungaze umesabe kanti nayo idlalela icontent yakhe manje ke kuhle ngoba akalibiza igama lami kodwa begudla mina nami ngeke ngilibize igama lakhe ngizogwegwesa njengoba naye enzile umgwaqo engakhulelwa kona wangitshela kanjalo ukuthi umuntu umnike lento akunika yona uyabo yena akayona inyanga ngoba ngithumelile into yami yafika esigodleni sakhe yabona idlozi alikho la umsama kanawo wande ngomlomo uhleze ekhuluma ngedlozi kodwa bengenalo yena lento ke ibesane yathatha yabuya lento nalamafutha akhe lawa nanga futhi engachecka naye entombeni yakhe ukuthi akhona yena phelele lamafutha akhe lawa engeke futhi ngikhulume ngawo kakhulu uyoza phuceke iphalish ngoba naye ngobe la ko media nje edelela abantu ingoba uzama iphalish ngeimbambo zamanye amadoda naye iphusha icontent yakhe ukuthi nje kuphela yena uyitshela ukuthi uyisiqhwaga uyagoloza futhi enjalo uyitshela ukuthi uyisiqhwaga mhlambe nama bodyguard uyitshela ukuthi unemali ebehamba ama-Mercedes amadala thina sihamba ngama-news so nje lo mfolo uzocela iyeke lento yakhe le mefuna ukuqhubeka ke ayi ngizomnaka nami akayiyeke lento yakhe lo mfoleli irasta ngoba uzophelelwa imali kaDayi wekhanda i-dread libe bomvu akayiyeke lento yakhe le akadlale nabangani bakhe labahlale badlalise edlala nabo mina ngisiyo umngani wakhe uyabo angisiyo umngani wakhe futhi ke meqhubeka ngizombhekisa lento la mhlambe ngoba mhlambe beyicelela ukuthi mhlambe sizwana amandla besingazwana amandla phela vele inyanga ziyangcwekisana kodwa engangithathi kanjalo manje nginqena ukumthuka kahle ngoba ngilandela abantu abadala la abakhulile kanti futhi useyingane akanawo umuthi xobo ziwasho nje nokwanda ngomlomo ne-social media influence kuphela iziwasho nje laphana akho muthi akho ngisho ini yabo ngoba nasedamini lakhe akho lutho elithi likhona ngoba uzogaxela ngelinye ilanga aqamba amanga ethi khonto ekhona lapha ephilayo abazi kahle deep down ukuthi uqamba amanga bekushona izingane eduze kwalowo ndawo kuyonuka yena manje usuku-clever bhari uhambe expose into engekho bese kuvela umkhohlane endaweni kuzobuya ngawe yabo ngoba uyisiphukuphuku uhambe usabisa abalandeli bakho nabantu ngengoba e-red and white nemhelane emnyama uzenze i-vampire kanti mina ngiyidragula 3000 ngiyidragula 3000 so mawufuna nje sithestane ngeimpande akunankinga kodwa ngiyazi ukuthi awunawo wena mhlawumbe wazama amakhandlela thusa abantu ngalento yakho le uthi unayo ongenayo lo muntu owakwenza waba nje ngiyamazi ngazi nokuthi yini oyigcatshiwe wena emzimbeni yabo zonke lezi zinto oclaim ukuthi unazo wathwasiswa uNkulunkulu amasimba lonto le into engekho lonto leyo uyodlala izingane nje zeyikeshi futhi nazo isikeshi leso wathwasiswa uNkulunkulu uyindodana emhlabeni ezulwini inamasimba onke lonto leyo ayikho into enjalo ngoba nobuwena akuchazi lento oyikhulumayo uhlezi nje uthuka inhlamba ngoba lo wakufundisa lento vele bethuka inhlamba naye lo muntu lo wakufaka kulento le bethuka inhlamba naye sazi uthi nomfana weyilonda nale chemical yakho leyilonda awusiyinyanga ayikho imithi lapha kwakho
akukho ngisho igova lokugqiba imithi, akukho ngisho idlozi. Mase uzotshela abantu ngedlozi wena ubungenayo. Ungayenzi lento le mfana wami ngoba singobhuti abadala, sibadala kunawe. Saqala kudala ukusebenza, sidumiswanga futhi i-social media. Saduma kudala kabi. Usagada lo muntu wawumgada lapha. Manje mawufuna ukuqhubeka ke ngizosiqinisa phela isandla nami. Khona ngasase ngixolela ngoba la ekhaya khona umuntu oyisihlobo sakithi sakini owayeshada ubaba ombelwe lapha ya. Kodwa nje ungadlaleli la kumina. Ungalingi nje wenze lo mistake. Ungalingi nje, ungalingi. Wena cela wena mawufuna sizwa namandla ngoba nami ipower yami ngiyayithuma. Ngoba nakho ngiyithumile yabuya nalo lebhodlelana lakho oyiphilisa ngalo nalo ukuze uthole iphalishi. Manje ke mase sengichaza ngalo uzophelelwa iphalishi. Dila nalabangani bakho, dila nabo. Ungangeneli kwinyanga yasemtubatuba yakaMkhwanazi. Ngoba ayiyena u17 wena njengoba ucabanga ukuthi uyilento ocabanga ukuthi uyiyona. Uyabo. Ngakuchallenge nje futhi mawufuna i-challenge yani ngingakunikeza lo challenge. Mangabe uthi ufuna i-challenge uzwa amandla ngakunikeza lo challenge. Ayikona i-problem leyo. Ngicabanga ukuthi uyogcina ngabo laba ohlezi udlala nabo othi badlala ikesh, uyogcina ngabo laba beyikesh oba nawe futhi udlala isikesh. Yabo. Yabiza lento yakho eyidayisayo la kubantu. Yabo. Manje ke qoqeka ukukhuzeke ngiyakubonisha nje phuma kulento, phuma kumina. Phuma kumina ngoba vele awusiyinyanga, awuzazi na ukuthi uyini. Akho muthi lapha ulukhe nje wenza lento yakho le, ukhuluma izinto ungazi ukuthi unento ubungenayo kuze ufake lo moya kubantu nalomqondo ongekho kuze mhlawumbe bekubona into enkulu ubungelutho nje. Yabo. Qala ke mfana, uyazazi wena engikhuluma nawe, nami ngitholile i-message ukuthi usukwenza le video wangiblock. Bangisendela obhuti abadala bathi nangu lo muntu ngathi ukhuluma nawe. So ke chilla boy, chilla nje, chilla. Kwaphela nje ubhuti wakho uyakhuluma. Igama kubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ingqwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngothololoto likaMentshise. Thuluza ngihambi la ngifica insimini cha la kade nje abantu bengitheka bethi kunenyanga ekuthiwa uMkhwanazi yasemtuba ekhulumayo yathinta igama lami. Cha, uMkhwanazi ngifuna nje ukuthi ngiyenze ibe clear lento. Ngiyamazi usebenzele emtuba. Uke wafika la kumina. Ufike ngo-2023 uqala. Wayekade enenkinga engengilo ngichaze kodwa ukuthi inkinga ayekade nayo iyani. Ngoba uyi-client lami angikwazi ukuthi ngingavesane ngikhulume noma kanjani ngomuntu oyi-client yami. Client yami ngiyayihlonipha kodwa ke njengoba ngangimtshelile ngathi le nkinga ayekade ibhekene nayo eyayithinta umama wasekhaya, ngamtshela ngathi ngomakhandakhanda izolunga. Washo futhi ukuthi yena unokunika abantu imithi, babuye bathi imithi ayisebenzi. Umakhandakhanda ungakwazi yini ukuthi umsize? Ngamfundisa ngathi uma ngabe ezothola umakhandakhanda kumele aqinisekise ukuthi uzolwandle because ulwandle lukwenye level ngespirituality. Nangampela savumelana. Ngabe sengiyamtshela ukuthi ingqinamba kamakhandakhanda oil
eyokuthi mangabe sihlangene naye kuyomele abe khona. Wabe sekhala ke wathi njengoba izinyanga angeke akwazi ukuba khona njalo. Ngabe sengithi mina no, at least onyakeni kufuna masihlangene afike vele besihlangene asivezana ukuthi ubani lo ngoba vele zikhona nezinye izinyanga kwangazi ukuthi uyezwa ke. Selokhu saqala ke sihlangana akakaza afike. Kodwa ke unawo umakhandakhanda futhi uwawusebenzisa. Ngijabulile ke mina mangimbona enza enye video uveza umakhandakhanda futhi wawuveza kahle, wawuveza phela abahlakaniphile abantu babona abantu ukuthi uvuliwe, babona abantu ukuthi usewusebenzile. So yena into emphethe kabi, it's because mina ngiyalikhuluma iqiniso bekabe ngisezomuntu. Ngamtshela umkhwanazi ngathi umkhwanazi ngiyacela mfethu ukuthi uma ngabe usebenza abantu ube neqiniso kubantu. Uyabo njengoba usuze waba nomakhandakhanda oil oqinisekisa ukuthi kubantu uba neqiniso. So ke abantu ke njengoba kade ngidila nalento lebithinta lenyanga ethi 2+2 abantu abaningi kade befona abanye bengisendela bethi umkhwanazi akabaphethe kahle. Ngase ngathi no, ngizoqala ngikhulume naye umkhwanazi. Uyabo ngizoqala ngikhulume naye umkhwanazi. So ke bengakalitholi ithuba lokuthi ngikhulume naye ke umkhwanazi. Mase ngiyaphinda futhi khona enye inyanga yasemtuba. Yasemtuba enye kodwa ayidumile ke leyo. Uyabo inkulu nje ngomzimba. Uyabo ngiqamba igama ke leyo. Yabo ngoba ngisazodila nayo ke leyo yasemtuba ke uma befluya ngoba muncane futhi uzenza inja engenamazinyo. Kodwa mase ngibuyela kumkhwanazi mfethu kubalekile ukuthi mina ngikuprotect njengoba uyini wena uyiclient lami. Wena ngisizeke. Uyabona nje mfethu ngizokwenzela isibonelo la khona ubhuti wase Mpumalanga ofike kuwena wathatha u2400 uyabo. Uthe mangabe uthatha wathi ene akasizakali. Kwase kumele wena ukukhuluma naye ngokwe level okuyona uyabo umcheck hayi ukuthi uthi akabuye no 50,000 ngaphezulu uyabo. Ngikukhombisa mfethu ukuthi iziphi ingqinamba enithi bengabe thina sinisiza nina mase nibakhelesi. Ngiyajabula ke mfethu ukuthi nanamanje usena umakhandakhanda oil futhi ngiyabona ukuthi uyawusebenzisa futhi ngiyabona ukuthi ukusebenzelile. Phatha abantu kahle ke mfethu. Phatha abantu kahle nje mfethu umkhwanazi lapho noma inini mina since wena uyiclient lami ngiyoprotector. Uyabo futhi angifuni ukungena kuma details asesigodlweni kuningi vele engisafuna ukuthi ngikufundise kona. Uyabo and ngeke ngikufundise futhi ngilwa nawe ngizokufundisa nje kahle. Lemhlabeni akekho mfethu umuntu ongenalo idlozi noma ungadinwa kangakanani noma ungacabanga ukuthi wasengakanani kodwa ungalokuthi emhlabeni uthi khona umuntu ongenalo idlozi. Ufana nokuthi abantu kade bethandana bese bexabana athi umuntu angaze ngikuthande wena cha ayenziwa leyo nto. Uma ngabe umuholi uyama wonke umuntu unalo idlozi. Ngizophinda futhi ngichaze le yami yokulapha ilonda ukuthi ilonda ngizilapha kiphi level. In fact usungalapha isilonda usukulapha into engaphakathi kumuntu emdlayo bese wena lento emdlayo umuntu ngaphakathi bese ngamandla bese unqoba lento engaphakathi. Once wayinqoba lento engaphakathi ingabe samudla umuntu then imbiza ibe isiyenza isipholisa isilonda. Bese kuthi umakhandakhanda oil wenza lo msebenzi owenze kuwena ukuthi bengabe unenkinga ethinta ifamily yakho ukwazi ukukusiza. Mengabe unenkinga ezilwa nawe ukwazi ukukusiza. Mina angizisoli ngokuthi wena ube nomakhandakhanda futhi imali owanginika yona futhi mfethu ngomakhandakhanda oil ngoba angeke ngikhohlise awungikweleti wawuthenga nje ngo7,000 umakhandakhanda. Imali nje mfethu owayikhipha u7,000 kamakhandakhanda like ukusebenzelile. Ngakutshela futhi ngathi ofunda ukwakha ngakutshela ngathi ungazenzi izinto zesikweleti
angazi ke noma ke usamile yini noma usuwenza izikweliti ngakutshela ngathi umuzi qinisekisa ukuthi awukweleti uma ngabe usu afforda ngathi imoto ungazikweleti ngoba sibabonile abantu beba ngemoto eziphezulu mase bhedi impilo umuntu siyaqala manje usehamba eboleka imoto zabantu yingakho mina mawubona ama convertible yabo yabo nje ngine C300 Mercedes ngibe ne C43 mase ngiba ne M4 mase ngiba ne E-Class mase kuzoba ke ne SLK mase kuzoba no BM ku 3 series ne X5 ke leyana ehamba ama bodyguard yabo nginikeza iclue kodwa ke ngiya challenge ke Mkhwanasi mina ngeke ngilokhu ngijikijelana nawe ngamazwi ngoba uyi client labo uma ufuna siphumele isicawini mina nawe noma ingayiphi indlela mina I'm prepared to do so